Hayi, bathini la ngiyengiyis. Sanibona. Hayi. Ngathi akumina. Nothing. Wenza umnike. Akumina. Wasijwayele inkopha yokuthi ha Hayi ntokazi. Hayibo. Kazi ngathi akumina. Ngizibona inkopha ukuthi ziyasiza. Ha. Ngimubi nje, ngimubi. Angizenzile inkopha. Angizenzile ikhanda. Northern Cape. Nje. Ngathi ngashona. Western Cape. Northern Cape. Ngathi ngizongcatshwa. Yebo sanibona ngishona. Qhubeka lapho Northern Cape. angiyazi Angeke unothando udlala ngayo. Awudlala ngayo. angikwazi la ukuthi ayikho example yakhona basifakelanga kube sifakele example ngizobona ukuthi lathini Yazi azikho inkopha zami I think iphuma ney'nkomo. lana se-2 plus inkinga yabona 2 plus Azikho inkopha. so ma-2 plus shuthi it's 2 plus the 9 Ayikho nje konje. Johannesburg. Gauteng ayikho province ukuthi Johannesburg la phansi kuthiwa Gauteng Oh, Gauteng. Yesithathu. Awazi ukuthi ngihlala kuphi mina. Egoli. igolini Hawu, asibuzi. Egoli. Igoli yini? Kuleke babethu. Pietermaritzburg. Pietermaritzburg. ayibo Igoli. iPietermaritzburg ingaphansi kwani Pietermaritzburg. KwaZulu-Natal. yes shuthi KwaZulu-Natal. yes Egoli. hayi kahle wena hawu ungibesisho iGauteng yini kanti iGauteng ngoba ikona Indawo yesifika thanga. no 4 ushilo I iGauteng don't know. yes I think they have the agenda ukuthi because beze bazocela ifoni yami bathi don't ngiyibambisa isifundisho lami beze bazocela ifoni yami bathi benzela angibashuthisa ngiyakutshela esikoleni manzi ukuthi ifoni yami ayinawo vivid. wena kumele So ukhumbule if you guys wanna take pictures, hawu kodwa Nkosi ngiyenzeni? lilonke Uhalele isitephu sakho. lilonke angiyazi vane lawo amanye buku yabo one la angazi ukuthi manje size So ngathi mina if you wanna take pictures, nazi ukuthi awukho vivid lapha, so kuzophuma mina njengoba ninjalo yabo. So ngitshela ukuthi mhlawumbe ngingachama bangibuza yini ifoni yami ngathi 16 Pro Max. Oh okay, ngatshela sisangicela bashuthise because mina nginawo vivid bazophuma nje bebinjalo engangawenza ama-settings ifoni. Hayi mase ngizogida-ke kwaba ukuthi happy shuthi lawo so-ke injalo-ke imizamo. bishop yani Uyazi ukuthi ufuna ukwenzani sisi? uthi bishop Ngisho wena-ke Bishop. hayibo province bishop seven Hamba nalo ngoba ngizoqoqela mina. Ya anele awungeke ngibingane ngathi awufuni. 10 Ngiyaphila njalo. Lonke leyo nto bangumsindo. 200. 400. Lonke leyo nto bangumsindo.
Very tired, man. Ngiyasizwa kwi-story lesosisi abangemuva ngaphangisini ukuthi into ithini. Ngiyabona ukuthi kuyabonakala ukuthi ngiyangikwazi ukubekezela mina. Njengoba ngivele ngihlafuna isitip sithi nje uzisuka. So abangcono futhi inokuthi ube ngcono ube bese. Ngiyashangela. Azalisukela izinyo lihlalele. Sawubona usawubona. Kusasa nje kuzoba live sengimuhle ufuna ukunitshengisa kahle sengimuhle. Abona nje manje ngathi ngiyagula. Ngathi nje khona ukugula okungiphethe. Abe mayazi khona umuntu engilungile. Lo ngithi ngizobuyela kuyena. Ngisendela bandla i-DM uzobe ngishare inamba yami ongcono. Uzongitshena ku WhatsApp. Ngitsatsele. Yeah. Ngitsatsele. Hayi ngeke. Andikuva kalokhu bawuthini. Anele kodwa ufikelani late ngiqeda kuxoxa indaba yaleyo amantombazane lawo. Ayizulu xoxa mzulu. Hi. I like it when you speak Xhosa, but I don't know Xhosa. Ngiyazama lakhanyes. Uzobona esikoleni. Ngifuna ukuthi mama ubuya uyibhalile yanto. U-understand ukuthi umisi utheni yeso. Bese wena ubuzochazela mina ukuthi thiweni laphani answer khona yeso. Yes. Wena manje angazi uhamba nalento sasa noma uzoyilahla ngizobheka amapigoko. Ngizwa so amapigoko shuthi kusasa eklasini ngibala ngani. Esikoleni uzokubala ngani? Ayekhona noma akhona ama-counters esikoleni. Indaba engasekho manje. Okay, so manje the girls wanted to take pictures with my phone, and I told them ukuthi my phone ayinawo vivid, so izokhipha njengokunjani. Yabo. Okay, so fast forward. I was like, mina like but nazi ukuthi ayinawo vivid. Ngeke izingenze njengoba so yini igama lefoni yakho. Told them with the iPhone 16 Pro Max. Like, oh, okay, that's me. I can borrow you my sister's phone. Because she's in vivid iPhone 12. So I think phela ngangaka ngangakawenza ama-settings and ngangakazi ukuthi uyakwazi ukuthi uye lapho kuma-settings and then khona lapho uthinta khona so that uzokwazi ukuthi yonke into eniyenza esikoleni vivid even if
ukuthi lokhu Mase ufuna kuthiweni, uku-edit isithombe. lokhu siyenze Because ifoni yami njani, nje uyashutha nje khona kanje ikhiphe uzobona njengoba ukuthi uwena. understand lo Ngeke sibonelo, uzuthi yes? mawushutha ufake uvivid cha. Yes. Sasa So into yayi ma-homework ubuya nawo la. kangakangenzi Yes. ama-settings ifoni yami yayisilent. Hayi ngane. Kodwa lapha-ke they look so detached to the population. Ngibaphoxile ngani because ifoni yami mayimaka I could just said uyamemeza angifuni. yabhodi nomuntu ethakwini Kumele mina futhi ngibe ney'namba zabo bese ngibasebenza. mase nihambisa bese uyachaza lapha Vele ngaseqale before they even brought my phone. Uyamchazela Ngaphandle umesi- phone. Like Eh? sengizofuna ifoni yami futhi So wena ma umchazela umesile uyizwile lento engishilo So I just arrived. What iPhone do you use? 16 Pro Max. bese umisi uyamayinga understand wena mchazela ma umchazela uzwile lento engitshela uzokwenza ngale ndlela engishilo Angisazi kudala kabi. Baqotelele lokho. Phuma la Futhi amazing. umchazele umisi ngale ndlela Yeah. engisho ngayo Cause mawushutha umisi ekurongisa sabathi saze sayibheka lento le. Sayibheka ukuthi sethwaphi. Ngaze ngathola ama-settings ukuthi ungena la ukuze uzokwazi ukuthi ma-edit ufake ku-vivid. Sisikabhoni right ngiya-right njani? Ubani manje umlungisi sesethi yewena? No. Ngeke kodwa uthi yewena kumina. Ungathi yewena. Awufunda indlela yokukhuluma. Angifuni nje mina. Hawu mfethu like angifuni ngicela ingane emakwenze njani. I think phela ilo nje very cool mangibatshela because ngabanikeza ifoni yaseseni ngathi inayifoni engashutha ngayo. And to be honest, i-12 ishutha kahle kwi-60 Pro Max so njengamanje Nigga, ake sibingelele sithi wena ngangibhuri kwana uleya homework ngisebenzela wena la eDubai. ngoba nathi asazi ukuthi ubhala kanjani la umisi uyichazele la homework okay uyichazele umisi wena understand isikole right so next time usho uma unga-understanda noma ingayibhali example uyibhale ku-homework book unayo-homework unayo-homework sifuni nama-homework book Ma-homework book. Angeke guys ngilongichazana into eyodwa sengivele ngivale live ngoba ngiqeda kuchazela omunye futhi osanda ngena bese ngichazile vele. La tibhala kuyo. lo bhala kuyo nje uma ukuthi mhlawumbe uzoba ne-homework Hawu mfethu angeke kumele ungithembise noma imali noma yini because walekhe esikoleni aninayo ukuthi copy shop noma homework shuthi-ke namhlanje siyayiphatha leyo uyayiphatha esikoleni sasa uma isinayibhala lapha ebhodini yabo ibhala isibalo ongasazi ungasi-understandanga usithatha njengoba sinjela ebhodini uyasibhala phansi yes usibhale phansi wenzela ukuthi uma sesikwenzisa i-homework
usho uthi angisazi angi-understandanga kodwa nakho umisaba isitshela ngona ulethe leyo exercise leyo yezwa sizobhala ubhale phansi bese siyabona ukuthi umisi uhlanganise lo yezwa akuphuma isize alapha isebhakini sizolithatha-ke ebhakini yabo nje uma ngabe ungayazi umise ichaza eyibhale ephothini uthathe njengoba kunjalo fanele yabo nje uma ngama-understandanga noma usaba ukubuza yabo ngoba ngilayikhaya uthathe lento ayibhalayo ngizongitshontsha ekhaya thina sizokuchazela ukuthi lo wenza ngihambe nayo nathi sithathe sikuzokhona ukuthi sizifundele ngoba ama-homework bokuthi sisayazi manje esekugcineni sididekile wanawo udidekile yabona themba ukuthi angizwa saso silandela plastic igogo siwaqosha ma-homework homework ungayi-understand bhala kule bhuku lelo shoyo guys mina ngazi noma ngingeniwe noma kunjani ilo mkhuhlane sasezibhala ama-homework umisi uma yichaza kusasa le obhalile uyabuya leka uyangichaza ukuthi encane hawu yazi laphana senze u-1 no-2 no-3 uma ukuthi khona lapho ku-room okay anyway I used to be that girl so laphana I don't know used to be which girl wena ucabanga ubhalani uthini amazi ngithusa simphiwe then my crush and then next time ishimabhungane ingane zafuna ukushutha ngefoni yami ngazinikeza i-access wami because ngiyazi ngangingakayisethi ikhamera so ngangakazi ngishuthe iy'thombe nayo yabo because nalento yavivid yayingekho bangitshela ukuthi okay uyakulapha kuma-settings banjani angisho bona bangitshena after ukuthi ungenela settings uyekunabo khona kuzoba khona uvivid yabo so ngabatshela ukuthi amefoni ayinabo labo vivid le-iphone engibafunayo ikhipha njengobunjalo because ngangingakawenza ama-settings right manje sengiyenzile sengiyakwazi ukuthi ngishuthe yabo sengiyakwazi ukuthi ngishuthe okay ngene vivid right ekuqaleni ngangakwazi ukuthi ngangingakawenza ama-settings akhona nginikeza i-access wami ukuthi awashuthe ngayo I think yaqala lapho but before lokho vele babe ngithi because ngaqala ngafika ngigqoka iphinifa right and then I changed to ingubo akekho joyani traditional dress enhle nje mase kumele ngizosina ngahamba ngayoshintsha ngifaka iphinifa because the dress was too tight and short so ngangingikwazi ukugida but mase ngikele they're like not who ngikhombisa ukuthi ke mina angisili ipidi ukhamba yeah hi little so hello kwakuyileyo nto okay guys ibhabhayini ngikaze ngidle because mhlawumbe inkinga yidle ekhaya so bye I will have tomorrow same time same place sengimuhle bye
Ayikho nokuthi hawu malini iy'nkophe noma malini ikhanda. Ngiyabiza Nina awukahle wala sekushona. izinami angithi ngisaphothi ngisaphothi. Hamba nawe Mcundo. Sathatha. Sisekho nasekhona. Hamba nogama. Shona.